igama uSizwe Plus. This is iNews Avenue. Namhlanje sambele i-graduation ceremony elaphana e-ICC. Lolisasazo or lomsebenzi ulethelwa abaka McDonald because McDonald ihlangene ne-Cat Sitter, bahlanganisa izingane ukuthi zizofunda. Seyifundile-ke manje ziyagraduate namhlanje. Iyona into esizele la e-ICC. Wonke umuntu lana izingane igqoke kahle, igqoka amagawuni azo, kumnandi nje. Sisazohlala nawe sikulandele bona beyisholo bona ngeprogram lekade beyi-attenda. Abanye babo sebeqashiwe uMcDonald, okuyinto enhle kakhulu le ukuthi ama-companies i-private sector kakhulu ingenelele kule shortage of i-employment ezweni. So iMcDonald yenze the same. That is why iNews Avenue ila namhlanje ngosizo lwayo eMcDonald ukuthi izosakaza bukhoma namhlanje eDurban ICC. Sizokulethela zonke zishisa iprogram yabafundi akade beyi-attenda. It's a year program. Sebeqedile-ke manje, okuhle ukuthi abanye bathathwa uMcDonald bayawuqala nje umsebenzi and kade behola bethola istipend, kodwa-ke abanye sebethathiwe, abanye bazongena kumanye ama-hospitalities akhona la eThekwini, kodwa sebenga-apply yonke indawo because kuyabagunyaza because of le education asebeyitholile via i-Cat Sitter. Asibonge. This one. Thank you for your time once more. News Avenue isaqhubeka i-graduation la eDurban ICC. Kumnandi la abafundi bathola izinto zabo after ispenda u-12 months wonke be-attend iprogram ethize ehlanganiswe uMcDonald no-Cat Sitter. Yeah, I think I got it right. And namhlanje manje sesithole uAmanda Ngcobo ozositshela naye ukuthi uzizwe njani njengokuthi abe yi-graduate yase-Hamburger University. All right? Yebo, ngiyaphila. Wena unjani? Ngiyasurvive, uNkulunkulu usangigcinile. Ayikho into emnandi ukubona izingane ezincane zihlangene zigreda, zingahlangani ey'ndaweni ezithize kodwa zihlangane ngesikole. Uzizwa njani? Ngizizwa ngijabule kakhulu Nkosi yami. Bengingalindele, bengayitshela ukuthi kuzoze kufike la, but ke kugcine kufikile and sibonga uNkulunkulu ukuthi sikwazile ukuthi sifike kulesi sigaba esifike kusona ngoba bengelula shame. Bengelula. So benenzani nini? Well, not having experience in hospitality industry for us, for a first time experience, bekunzima yabo ama-task enziwayo, but then indlela ebesifunda ngayo vele ukuthi maybe mawukuthi sesitholele izitifiketi zethu sizokwazi ukuthi kufila kanjani kuba exposed endaweni edila nama-customer in terms of hospitality nazo zonke lezo zinto lezo. So indaba ye-customer care. Yes, service. customer service nje awu. So sendi-right. Yes. So ngitsheleke ukuthi nithathe how many 12 months? Yeah, it was a 12-month contract. Supported by McDonald. McDonald's will be in partnership with Cat Sitter. No, McDonald wenza into enhle beno-Cat Sitter. Benza into enhle because basivulela amathuba emisebenzi. Njengami nje bengena experience but bangivumela ukuthi ngikwazi ukuzo-experience, bakwazi nokuboosta ama-skills ami nje ne-CV yami siyaqhakamba. So mengabe nje kukhona umsebenzi uthi hospitality angeke ngisaphatheka kabuhlungu zothi nje nanka amaphepha ami. So bohamba nje ngala kulamahhotela agudlulwa nje indawo zakho zonke lezo. Nje izobuzwa kumina. Hayibo. I-serious lento ne? Serious. I heard ukuthi khona sebeqashiwe vele abathatha uMcDonald. Yeah. After i-contract le learnership eya 12 months, saqashwa for McDonald's kusaba permanent. And then abanye bethuke base bayeka, mhlambe abanye bathola imisebenzi, abanye bayidecide ukuthi no hayi sebe right because sebeyiqedile vele i-course yonke. Ungakhohlwa ukuthi ningayiqala futhi imisebenzi yena, ngithi ngale skill esenisitholile. Yes. Asibeka kakhulu amanye ngesikhathi sakho. Usuka kuphi? NgowakwaNews. Ngathi Port Shepstone. Yes. Okay, khona icolleague yami ewuthanda kakhulu uNews uMini. Uthanda kakhulu uNews ngathi nayo wakhona but-ke angazi kahle. Anyway, asibeka kakhulu ngesikhathi sakho ubusuyaphuthuma la kanti uphuthuma khona. Siyabona sothatha one picture and then siba right. Saqhubeka sahlela eDurban ICC sazokhuluma namanye ama-graduates. Namhlanje busuku olukhulu after ukuspenda sleepless nights akithi. Nifunda. Usebekushayile phezulu kushuthi nje you are a qualified graduate. That's huge, ne? Yes. Ezinye waphasa umatric milestone, ne?
The promise I make is the promise I keep. I told you ukuthi soqhubeka sikhulumisana nabafundi kade begraduate namhlanje la eDurban ICC bebefunda eHamburg University. Balana ke namhlanje ngoba bayagraduate ngeprogram yaMcDonald kanye neKids Seater. And umnandi nje lana ubona abafundi bejabule ngendlela emangalisayo ukuthi ithuku zabo ziyafezeka today. Namhlanje sino Sakhile umfaka Jobe usithole. Alright Job? Ngiyaphila sekunjani. Unjani ukujabula? Ngijabule kakhulu. Usuku la namhlanje bengikade ngilindele kakhulu. Leti thathe 12 months. 12 months wonke and abanye abantu abaphumelelanga ukuqeda lo 12 months. So nami ngibekezelile and sengiyabona umsebenzi wokubekezela kwami manje. So into ebekusiza kakhulu ukuthi ungalala ufunde ushaya theory ubushaya practice. Yes, practical kakhulu ngiyenzile ngaze ngayijwayela but khona lapho nalapho kufanele kakhulu ugxile kakhulu in terms of uyazi theory uyazi into oyenzayo yabona lonto le ungafiki uqhamuke wenza ngalendlela le kanti it's not the way efike yenziwa ngayo ufuna ube updated yabo umuntu oyithandayo nivele lento ehospitality bengumuntu obengayinakile ngisho njalo bengumuntu obengayinakile but ngithe sengena phakathi kwehospitality because it's a vast industry it's kanti a big industry entail izinto eziningi kakhulu entail izinto tourism entertainment ngithe masingena phakathi kuyona ngayithanda kakhulu ngabona ukuthi into esiphila kuyona in the modern day yabo into futhi esizayo in terms of business kule age esikuyona i-hospitality idla kakhulu yabo so yeah yazi ngiyabonga nje ukuthi indaba yesipani injani ipani ziyatholakala imisebenzi kule industry yeni ziyatholakala kakhulu phesheya abantu bayaqashwa emkhonjini bayaqashwa yes iyatholakala kakhulu and into yamanje lengikhuluma ngayo and umuntu uyakudinga ukudla yes wow yes ukudla kuyadingeka and abantu bayathanda uku-experience izinto ezihlukene yabo yes Job asibonge kakhulu ngesikhathi sakho bese sithemba ukuthi nabanye oJobe bazomultiply. Ngiyabonga kakhulu. Thank you siyabonga kakhulu. News Avenue siyaqhubeka sizokutholela nabanye futhi siyagijima sikhona la eDurban ICC ngeyilotho ezinhle zababa McDonald. Asibonge kakhulu McDonald ukuthi asenze namhlanje le episode izingaye uyithola nje wena bukhoma indirect from la esikhona khona eDurban ICC ngenxa yabakwa McDonald. Oyibongele McDonald neKids Seater. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngibonge kakhulu kuMcDonald's noKids Seater because ba-improve knowledge yami ne-understanding yami kwi-field noma ngizothi kwi-industry hospitality nokuvula amathuba manje sengizokwazi ukuthi ngikwazi ukufaka ngi-apply mawukuthi ngiyathanda uku-apply mangithanda ukuqala into yami ngizokwazi ukuyiqala ngoba senginolwazi manje akufani nakuqala nginganalo ulwazi. Yes, that is the spirit. News Avenue sisazoqhubeka nabanye sibonge. Siyaqhubeka ke ama-students ayagraduate namhlanje into enkulu le ngoba bekungalalwa kufundwa kuhlanganisa into eziningi namhlanje sekwenzekile ukuthi bayagrade la eDurban ICC ungababona the way ababahle ngayo and sikuthathela oyedwa manje onayo omuhle ngendlela yesimanga uwandisa Sinkobi. Alright? Congratulate. Doesn't is. It wasn't. Awusitshele ngejini kancane nje kuze kube la namhlanje. So i-post yaphuma last year. I think it was around May or April. Applying, to be quite honest, ngangayitshela ukuthi bazobuyela kumina after a long time lokhu ngi-applya kwezinye iy'nkampani bengabuyeli kumina. But they did reach out to me. Ngahamba ngakwenza interview nakhona mangifika lapho ngiyafika khona abantu abazithembayo uyabona and then you look at yourself you're like no angeke kwenzeke but I was one of the few abaqashwa njalo ngalelo langa lelo. I started working the following month khona eMcDonald. Yes as a learner saqeda njengamanje sengiyi-crew flexi. Hayibo so manje uyasebenza nje manje. Yes busha nge-stipend wasiconvertela into isalary manje. Hayibo uNkulunkulu kakhulu. I'm sure uyayibongela kuMcDonald. Ngiyayibongela kakhulu bayisizile impilo yami njengomuntu nje owumzali it wasn't easy. Umzali futhi? Yes ngiyumzali. So this is the second achievement.
Not really, but yeah, it is. It is. Njengamanje ngiyakhona ukuthi ngibafake esikoleni, take good care of them and myself to provide for my family. Ngenxa yakhe sisa no McDonald's. So nje, I am truly grateful because I wouldn't be here ukuba bengasibona. And I believe ukuthi njenganamhlanje njengoba silana bese graduate akupheleli la. Bebezosinikeza ikhiye zethu zokuthi sivule eminye iminyango. Wow. So yeah, I am looking forward to the big things, big achievement ezisaza akuphelanga la. Sayaphambili. Wanti sayazi ngicabanga ukuthi khona umuntu laphana elokishini umuntu omusha naye onesifiso sokuthi ayimbandakanye kuma programs akanje but angazi ukuthi uzothathani ahlanganise nani ungamkhuthaza ukuthini Ungaphela amandla. Ungaphela amandla nami kathi ngi-apply as I said I didn't think they'd get back to me so ngangi-apply ngomuntu onganalo ithemba. You'll never know ukuthi inini la uzothola khona like you have to go through a lot of no's ukuze ugcine usufikile ku-yes. So don't give up, keep on applying. Ngisho athi usutholile inqaba yo regret ungabi qhubeka. Nami bese ngikhathele bengekho mnandi because babephendula and kubhlungu kakhulu mose bayaphendula and lokho uthola regret uyibuza ukuthi hawu kanti yini le ngaka because nami ngifundile nginayo into abayifunayo but still I keep on getting this regret. But ekugcineni kugcine sekulungile so don't give up, apply guys. Ni-check ko-job jackie, ni-check nje online, keep on checking. Njengamanje ama-post aphumile futhi yemisebenzi yaka-McDonald's so please do check and apply khona guys. You'll never know ukuthi nakwena kuyokulungelani njenganakumina. You'll never know fanele uthi nje la ohleli khona I'll persist until I succeed. Bewusathola labo regret qhubeka up until uphumelele wenze kanjalo noWandisa siyambongela kakhulu ukuthi namhlanje uyasebenza through the program no McDonald no Kids Sitter. So nawenza njalo umuntu omusha ekhaya ungalahli ithemba yona into esishumayezayo la si News Avenue. Asibonga kakhulu ngesikhathi sakho ukuthi usivakashele la namhlanje. Thanks for having me. Yeah, thank you. La studio ngisesivakashela uMaZulu. Thobeka Zulu, all right? Ngiyaphila njani? Khamba kanjani? Ayakufani. Uhappy? Kakhulu. Congratulations. Siyabonga. Doesn't easy, ne? Hayibo. But it was worth it. Masonjani. So ngitshele nje ngale journey yakho uqala nje uapplyela lo msebenzi khamba kanjani uapply wathathwa what's the story ubone kanjani le ndaba yomsebenzi I think I-apply ku-job jack mina. Kodwa nakhona futhi ngase ngikhohleni ukuthi ngi-applyile ngabona nje nge-message ku-job jack ethi submit ama-documents ami. Ngafaka ama-documents-ke ku-job jack and then ngabizwa for i-interview. Yebo kodwa ngisaqala ayibo. Bekunzima. Angangayitshela ukuthi kuze kufike lesi sikhathi. No so bo-apply nje bongayitshela uzothatha. Angangayitshela. Kwathatha how long ukuthi bakubize? Ngenkathi ngikade ngiqeda ukuya ku-interview ngabizwa I think after 5 days ngafonelwa kwathiwa ngilethe zonke izinto zami izinto zasebhenki. Emva kwalokho I think kwaphela 3 weeks kuthulekile kungasho ukuthi angizoqala ukusebenza. 3 weeks. 3 weeks. Ngicela 3 weeks. Yakuyaphela sometimes. Hayibo ngithi hayibo kodwa ngase nginethemba lokuthi hayi vele sengiqashiwe because kwase kuthiwa ngilethe zonke izinto zasebhenkeni stuff kodwa ngase ngimangela ukuthi hayibo abasasho ukuthi angize ngizoqala ukusebenza. Kwaphela 3 weeks bangifonela kwathiwa ngize ngizosebenza. Yeah. Khona eMcDonald. Yebo. So uthe ufunda buvela usebenza wena. Besivele sisebenza. But stipend obusithola khona. Besisithola khona. Wow, then kwenzakalani manje empilweni yakho uyaqhubeka nokusebenza uqala ibhizinisi lakho what's gonna happen uyemkhunjini or uyala emahotela agudlulwandle what is the story? Okwamanje sisabambile khona lapha ka-McDonald's kodwa ke iplan ke ukuthi vele siqhubeke siye phambili. Siyathemba ukuthi nalama qualifications azosisiza. What's certificate? Wow, yazi nisebenze kanzima ne? Sisebenze kanzima izinto besiyibhala. So benipusha theory ne practice. Nje uyakwazi ukupheka? Ukupheka ngiyakwazi. And Hayi ukuthi ngiyakwazi usufunde. ngiyakuthanda. Oh into yakho. Yeah. Lelela Thobeka siyakubongela once more. Ngiyabonga kakhulu. Sijabulile ukuthi sibe noThobeka uMaZulu undaba ezitha naye besinaye sikhuluma naye ngalendaba emnandi. These are good news, these are breaking news ngokolimi lo lindo la eDurban ICC. Siyambongela kakhulu uMaZulu.
hopefully sohlangana naye sesishayelwa oyena iplate. You'll never know. Asibonge kwa McDonald ngokusupporta le podcast namhlanje. Asibonge. Manje la kwi-News Avenue sesikuphathele uKhayelihle Zondi naye ukhona begraduate nje bekunamhlanje ukugraduate la eHamburg University ngoxhaso olukhulu likabalawa kaMcDonald kanjalo neKid Sita. Asibingelele nondaba. Sanibona. Unjani? Siyaphila njani? Siyakubongela. Thank you so much. Was it easy though? It was very hard. I don't want to lie. The logbooks, they were very stressful, but either way, we managed. You did it. Yeah, we pulled through. Manje senzanike manje celebrate kuphi? Oh, celebrate. This is a cause for celebration, don't you think? Oh, it is. Since the ICC, we're celebrating graduator. Joban Mbona. So manje wena ke wenzeni usuyitholile indaba yokusebenza or ufuna ukuyiqalela ibhizinisi? What is the story now post graduation? Okay, my plan, okwamanje ngiyasebenza with McDonald's Howick. Oh, okay. And I'm thinking of branching out and then start my own business as well. Oh, okay. So nje into enkulu ukuthi uyiqalele lakho wena uqasha abantu Yes. ba multiply ozondi. Yes. No siyabonga kakhulu nondaba. So i-program batheni bithatha 12 months. Yes, bithatha 12 months. So ni happy manje nama colleagues. Yes, we're very happy to share Kamang. Le industry yakho i-entailani? It's hospitality. Fast Sebenza ema-hotel. Yes. Airbnbs. Ngishaya emkhumbi. You name it, yes. So sikakubona mhlawumbe ususemkhunjini. Yeah, ngizongibona emkhumbini. Sooner or later, ngizongibona. All the best. Mbe sikuyathokozisa ukuthi sibe nomuntu omusha. Uyamuzwa nawe uyayibeka le ndaba ndiyazwakala ungenile kule program. By the way, ungena kanjani kule program? I applied through JobJack. Went to the interviews. Fortunately, I passed, and then that is how that is how I got in. So umkhuthaza kanjalo nomuntu omusha lapha ekhaya ukuthi ayicheck lezi zinto ku social media. Yes, and one thing that I've learned is that kuma interviews, be honest as much as you can, and then don't be afraid to trust in yourself. Bayiconducta ngani ngesilungu noma isiZulu? It was in English. Is it? Yes. Yo, kuyafiwa ke. Asibonge nondaba, all the best ne? Thank you so in your much. future endeavors. News Avenue kusemnandi kakhulu eDurban ICC namanje ke sesikulandele umfana futhi wakamathunzi bakamathunzi ke bashela ukuthi abakabani for sure nawe uyazazela ukuthi abakamathunzi abakaba naye ujabule ngendlela emangalisayo ukuthi today he is a qualified graduate from the University of Hamburg. All right? Hayi kuyaphila yaphuta umntana. Asibingelele ne? Yeah. Siyakubongela ukuthi ugcina usuyitholile lento kade uyifunda. Yeah, ish. It wasn't easy. Hayi it wasn't easy. I know futhi yabo nje kwangempela it wasn't easy. Yo. Kodwa waphusha. Hayi. Sibonge khona ukuthi nje ithemba sililahlanga. Kanti along the way uzucabanga nokugive up. Hayi bekushubile kule ndlela ngeke. Bekunzima ukupheka. Hayi ngale kokupheka nje hey. Kwenziwani kanti ngaphandle kokupheka? Hhayi, khona igeme Hospitality. Yeah, awuthathe ngibeke. Hayi lokho nalokho nje yabo. Kanjani? Hey, ama-ups and downs. Akhozwa yini? Ngapho uya-attend iklasi, ngapho attend i-restaurant, like, balance yonke leyo nto. It's like bumper to bumper. Yeah, ngapha nangapha nje. Gcine kunzima. Hayi, nyakanyaka but ke. But asibonga uMcDonald neKid Sita ukuthi banithathe banibeke ngale program. At least manje sekunento eyitifiketi eninayo empilweni. Yeah. So athina ama-plans akho going forward? Actually, ngicabanga ukuya emkhumbini. Ila ngizoya emkhumbini or Awusabi? emkhumbini hayi ngisafuna. Yabo ngoba sibaningi ekhaya, ngifuna ukumuva nje. Ngisafuna nje. Oh baningi brand. Ufuna nje kuba kude fa nje kancane. Oh, uphathulela uthumela imali, ulela uthumela imali. I don't think nabo badinga ukuthi bathumele imali. Ngidinga bona hayi. Cha bazokubona ku social media, ethi uzokuvela. Ila isemkhumbini, uma ngikhona emkhumbini like ngingala komhlanga.
kuma-restaurant. Yeah. Yeah. Manje wena wenzani uyapheka? What is the story? Uchef, qualified as uchef or kwenzakalani? Ongitshela. Singasho kanjalo. Ngisho kanjalo. Singasho kanjalo kodwa-ke most of the time benginokwenza amabheka. Kodwa-ke eceleni side hustle khona into like ebengiyenza ehlangene no-chef kanje. Ubuvela ubhizi. Yeah, bengangihlali nje phansi ngihlezi ngi-up and down. Ngcono yabona. Yeah. So wena awungenanga kule pool eqashwe lapha eMcDonald? Ngikhona. Ukhona futhi eMcDonald? Ngisalile. Hey. No, phela lokho okunye like into eyenzeka ngama-weekends. Phela sikubongele mfana futhi mfethu mkhulu umsebenzi enwenzile. Bonke abakade sikhuluma nabo babaza omzima bale cause le kade niyenza but bayabonga ukuthi ekugcineni namhlanje baya graduate. Yeah, nami ngiyabonga lokho. Asibabongele bonke abafundi namhlanje abayithole bethola imiyezane ophikweni or ohlangothini lwaka hospitality. Hopefully sobabona sebamabhoza sebeyimela abanye sebesemkhunjini abanye base baqhubeka basebenza lapha McDonald. Sibonga kakhulu McDonald ngento oyenzile uyenzela abantu abasha iningi labo abantu abasha ngibabonile so nje indaba high rate of unemployment ngicabanga ukuthi ama programs akanje asiza kakhulu ukuthi sizame ukuyi alleviate because inzima impilo la ngaphandle imisebenzi ayibona but beyingenelela ne private sector njengabo McDonald o Kids Sitter siyathemba ukuthi sizokwehla isibalo sabantu abangasebenzi ne. Yeah. Because wena sikubali njengomuntu ongasebenzi. Yeah, ngiyasebenza mina. Wena uyasebenza. Yeah, mina ngiyaphatha. Asibonge program yalolu hlobo siphinde sibonge kakhulu ukuthi besikhona la eDurban ICC kumnandi abafundi sebegraduateile abazali bajabula abafundi bajabula iMcDonald yajabula Kids Sitter yajabula neNews Avenue yajabula asibonge. Kwaze wamnandi ubona abafundi bejabulile bethola imiyezane la eDurban ICC ngoxhaso olukhulu leMcDonald kanye neKids Sitter. Manje sebezoqala imisebenzi ke sifike la early kusaqala nje kwaba nenhlangana kwabo beshaya ithombe bethula ama speeches lapha belanda certificate zabo kwamnandi naloko sakuptureisha and manje bese sikhuluma nabo bukhoma osingaye bethokutshengisa ukujabula okukhulu. iNews Avenue ifikile ihambela yonke into ongayicabanga but okwamanje kade siza kuwena bukhoma ngosizo McDonald yona esilekelela kakhulu ukuthi sibe nalolu sasazo lolu kade seliqhuba njengamanje uSizwe Blose News Avenue signing out manje sithi nje don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures.